Ngibingelele abantwana futhi besimame bakithi. Yinde lendlela esihambile nikhona nje lana niyalazi udaba lakithi uthinta into zakithi. Ngeke nje ngikhulume kakhulu kodwa nje umbango uyonke indawo. Ngicela nazi nje ngokuthi ke nibabona bakhona namhlanje. Umusa waNkulunkulu inkani futhi sayishinayo impela. Ngicela nje ukubonga isibindi senu kodaba ukuba khona nizongisekela ngoba phela ekupheleni kosuku ngingani nami. Ingane yenu ekhule phansi kwenu. Ngiyacela nje ukuthi ngibonge kodaba ukuba khona kwenu. Kusho okukhulu kumina ukuba khona kwenu. Nezinkulu nabantwana futhi nabo abasha impela. Ngicela ukubonga amakhosi akhona ngokwezigaba zabo. Ngisho ukuthi angisizi public speaker but ngizocela nje ukuthi wonke akhona ngibonga ukuba khona kwabo nezizwe zabo futhi ngokunjalo. Ukukhulu kumina futhi ukukhulu kuleli khaya. Ngizophinda ngisho ukuthi ngisayingane. Ngicela ukubonga ngokunjalo abasekhweli futhi abakhona abasuke le Bethlehem, khona abasuke eBloemfontein, abasuka endaweni ethe ukuqhela kude futhi nakhona bezosekela mina, bezosekela uNdlunkulu. Ngizothi isithando sami namhlanje ngoba nakho izimpi eziningi endlule kuzo wakhetha naye ukuthi engasuke eduze kwami kuze kube manje. Sesijole isikhathi eside loNdlunkulu, ngicela mhlawumbe sesibheke ku 20 years. Sinaye ajwayelekile kodwa nami ngizophinde ngithi ngisayingane futhi khona ikhehle lamthanda laminamathelisi. Ngicela ukubonga ivakashi, ngiyabona nje khona nebaleli imhlopho makhelwane wami Scott. Ngibonge induna le nduna eqeqeshwe izolo banamanga eqeqeshwe last week. Ngibonge nje ngokunjalo oScott ohlalo lapha kuthina ku estate lengihlala kuyona impheshela. Nabonke abakhona futhi ngibonge oJohn nabonke abahamba naye futhi ngokunjalo. uJohn induna yami kahle hle isenze nayo umsebenzi omkhulu ngoba neinkomo zala ekhaya zihambe zaya khona. Naye okuyiphuzo njengoba sisazobusa. Uqhamuka ngapha kuyena futhi ngokunjalo. Nangithi ukubusa la ngikhulumile kuJosi noDrake uzoyivala lapha. Ake ngibonge ke futhi ke akuyibona ababaleke kakhulu nabo bonke namhlanje ngokwami amabutho. Ngibonga kakhulu lento engiyibona yenzekile namhlanje noma ngingane yaJuice ayigcina kudala kakhulu mhlawumbe imicimbi ngihamba ngazi kodwa ngayigcina ngomntwana uGideon. Ilona ikhehla ke elami engaligcina ukuthi nangiphelezele ngisayingane ngibone lento eyenzakalayo njengamanje. Ngithi ngibonge ngoba didiyeli bonke bamabutho, ngibonge emakhosini futhi adedele amabutho abo ukuthi abe ingxenye phezulu kwesimo salomsebenzi. Ngoba ukubaleka kwalomsebenzi wanamhlanje kubalekile ukuthi qhakambise usiko nesintu nokhosi futhi. Ngizosho bakaMinyamanzi, ngizosho kodwa ngoZulu kuphelele. Kubalekile nje ukuthi ke ngibonge madoda amadala, ngibonge ukuthi ke nisuke emakhaya. Abadideli bangayincishike madoda, ngibhekisele ngeenkomo. Awadla amabutho asuthe abuse futhi ngoba ke sisazokuphepha isikhona isiZulu sigcwele khona ngisho abangaphuzi bayophuza uDrake uLemonade. Ngiyabonga ke nami njengengane yaseNdlunkulu. Ngibonga ke abomndeni abakhona futhi ngokwegaba nezigaba nangokuhlobana kwethu. Ngibonge futhi ke nabangani futhi abakhona namhlanje baningi ngiyabona khona ngifunda nabo esikoleni, khona engibaze manje, khona engibaze nje khona engimaziyo bonke ngokuphela kwenu. Ngiyacela ukuthi ngibonge ukuthi ngithathe isikhathi ukuthi niphume nani emakhaya nizojabula nathi njengoba sikhona.
okubalekile okwanamhlanje engifisa ukuthi nihambe nakho ikhona ukuthi usiko isintu kubalekile ngoba nami angizakhelanga lezindlu ngomusa noma ngokuthanda mhlambe noma kodwa khona amakhehla angikhethe ukuthi mhlambe kuyibe yimina isukume ngenze lokho engikwenzayo khona ngimkhohlwayo ngiyaxolisa so umfundisi uzonje abafundisi ngicela ukubonga lo MEC ngiyaxolisa ngicela ukubonga nje ubaba uZondi u-MEC unendlela ende nekhala kithi lasebukhosini wayizana kakhulu lo mntwana uGideon umntwana la ikona hayi yena yedwa kodwa nawo wonke amalunga neningi amalunga asebukhosini ngesikhathi ngenza umsebenzi ngibambisene nendlunkulu yakithi futhi ngabinya amanzi kaNongoma senze isikhumbuzo somdidiyelo wamabutho omdala umntwana uGideon kwakuwuye futhi isikhulumi esasikhona futhi engisekelile futhi njengoba efika futhi namhlanje sithi asishinde nje futhi legiya namhlanje ngabiza noma Mnyandeni lapho impela ngoba sengathola ukuthi amakhehla wahamba kodwa phela khona nezalukwazi ezishikishishayo nje kungakaqala umcimbi ekuyizona ngomthandazo ukwazi ukuvikela ububi isakwazi ke mina ke esukuhlukulu emadlamini esikhona isithombe sakhe cha ngaze ngangibuye ngikhale futhi ngoba yonke nemali yakhe ayiphelele esontweni so ngicela nje ukubonga mfundisi ukufika nabafundisi bonke ngiphelele futhi ngokunjalo sengibuyela ke kutheni ukuthi okwanamhlanje kuyisifiso sami ukuthi wonke umuntu ekebuyele ngemumva ngokwesiko nakwesintu ngoba inkinga esinazo emhlabeni noma asithi kwisizwe sakithi sakaZulu ngibona ukuthi sibuya ukugejeka kwangemumva ziningi izinto ezingadala ukuthi ugejeke ngemumva ngokwesiko nangokwesintu kodwa inkinga eziningi engiyibonayo siba nazo kungenxa yeleyo ngxenye ngeke ngibaleke ke okwesithathu okuthinta imoya ke ngikhuluma kakhulu ngayo ngoba phela ke niyabonela nani ukuthi wonke umuntu wakhetha ukuthwasa wonke umuntu wakhetha ukugqoka amabhayi wonke umuntu wakhetha ukufaka ubuhlali kwazi kwavuka nezinyanga ezibhedayo nezangoma ezibhedayo ngenxa yelolu sizi lakithi kanti uthola inkinga ikuphi ikusiko nesintu ake sifunde ukuzazi kwethu kuhambisana nokuzazi isibongo sakho ngoba phela lokho isibongo esirong ukugejeka kwesibongo okuyona into yokuqala isitimela sesohamba ubhuqweni impilo yakhe yonke uzohamba nje ubhuqweni impilo yakhe yonke so kubalekile ukuthi uzazi noma ungazazanga wayithola later qondisa phela ngoba phela uNkulunkulu wasinika indlela zokuqondisa zonke izinto ngani ngendlela zosiko nesintu ngoba siyahlupheka manje kuyahlupheka ingane kuyaphuzwa kwenziwani angiphiki nabazali kuyokwenzeka phela befihla izinto ezijulile ngoba phela umndeni nezimfihlo zakhe uyayifihla izinto uthola ukuthi ingane yakhula yazala omunye ubaba kodwa kwanga uyagcina ngoba umama ethanda isonga elithile ingane yagcina ibamba leso sibongo leyo ngane kuphelile ngayo ngoba ke isitimela sihamba ijantshi ngendlela sesihamba ubhuqini so ukwakhiwa kwekhaya noma kwisintu nesiko silijule kakhulu ngicela ukuthi ngakhulu nje ukuze ngize ngithathe isikhathi ngoba sengijabulise nibuze nami ukwakhiwa kwaleli khaya sekubuyele ekutheni ekujuleni kwakho isiko nesintu hambani namhlanje nibonile ukuthi noma ke phela ungasakhanga ke ngalo bukhazikhazi engakhe ngabo kodwa indlu yagogo ibalekile umnsizwa uyokwakha ikhaya indlu yamkhulu noma ukhokho ibalekile uma uyokwakha ikhaya isibaya esinemfuyo noma esizoba nemfuyo sibalekile uma uphuma uthi uyokwakha ikhaya angikwazi ke kabe izitezi ezinkulu kodwa ziningi izitezi ezinkulu engibona yimile ezingaqhubeki ngenxa yesimo sokuthi bona basifolayo asibanikanga indawo yabo ngokuthi sibakhele bona kuqala nisazobuya kuleli khaya aligcini ngoba ngiyafisa ukuthi konke okuzokwenzeka kuleli khaya kuzothinta khona kwisintu nesiko ningi nemicimbi ethinta okufana nalokho enisazoqhubeka nisondele ngizoni-invite nonke futhi bahle ngesingisi ngithi ngizoba i-best friend yalamabutho engobona phambi kwami lamakhosana
ngoba ngizobameme njalo nje futhi ngibamemile nami ngisanamacala amaningi edlozini nasethongweni lakithi ekusafanele ngibuye ngihambe ngiwagqibe futhi ngokunjalo kodwa ngenxa yokuthi ngihamba namakhosi nami egazini amabutho ayohleze ingxenye kwakonke engikwenzayo nasi isitezi lesisikhuluma ngaso uNkulunkulu ledlozi lami la ngiphila amandla ngiyokwazi ukuthi ngizivule futhi naso ngiphile ngimeme futhi ke nina ku excuse me no licikicwane ehle phambi kwami sangesofuna umuzi kodwa futhi namabutho ayohleze khona futhi ngokunjalo ngiyacela ukuthi sengivala nami ngibonge nje kakhulu for inhliziyo yami le ndlela ibingalula ibile kakhulu ibinzima futhi ngokunjalo inameva ngoba akusho ukuthi ngibona sekunjena bekulula cha bengalula ngokusekela ke abasedlula abathile umuntu ebenabonke futhi ngeke babani ngoba mhlawumbe sengibeka itarget kodwa sikwazile ukuthi size sifinyelele la esikhona namhlanje ngibonga wonke umuntu okwazi ukuthatha isikhathi ukuthi asuke lapho babanyawuza wayenomntwana uGidoni abantu bayabazi abaningi enayo over 20 years nangaphosisi impela basukile ukuyasho ukuthi lento enzeka namhlanje yethonga ledlozi akusiyona yami ethonga ledlozi futhi kunjalo ngiyacela ke njengoba nami sengihambe emazwini akhe umntwana ngicela ukuthi okubi akezame lesinciphisa impela ngoba into vele efanele sikhulume ngazo somphakathi zonke nezibhamu konke lokho kwenzakala emphakathini into kodwa mhlawumbe sobuye sithinte ngobusuku Ndabezitha wena ohlanga cela unikhipha nje ngengoma eyodwa sekunyakaza inkongolo emzini kaBaba namhlanje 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 sekunyakaza inkongolo emzini kaBaba sekunyakaza inkongolo emzini kaBaba namhlanje sekunyakaza inkongolo emzini kaBaba namhlanje sekunyakaza inkongolo